Uthi abantu abadala bami banjani akekho khona abantu? Nababa. Baba. Uthini? Uthi abantu abadala bami Ingane zakwethu ngiyethemba niyaphila kuzonke indawo la kuzofinya khona le video igama lami ngumsizi aka Inkosi Admin. Uma uqala kule channel iqinisekise ukuthi uqinisa usubscribe uzokwazi zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel. Ingane zakwethu nami le video ngiyazi ukuthi inesikhathi esingakanani ikhona einkundleni zokuxhumana kodwa ngiyithole khona iya-trend, abantu abaningi bayakhuluma ngayo ke wengane zakwethu baphawula ke imibono yabo ehlukahlukene. Ngithe nami ngithathe ngifake la kwi-channel yami ngizwe ukuthi abantu bazothini ngayo, kuthini ukuphawula kwabo ngayo ke le video. Mina sengiphuma kanje, sihlala lapha ku-comment section kwakhona uqindise subscribe uzothola zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel. Mina sengiphuma kanje.